Siyaziqhenya ukuba nobhuti omdala njengawe. Siyaziqhenya kakhulu. Malen, uyalunga kodwa neplate. Manje ngizobiza uShatu noTultsho ukuze bezoyibopha benoRakshi. Sisomdala. Lalela. Angilungisanga leli plate ukuthi uTultsho alungiselela ukwenza umcimbi kaShatu. Manje? Hayi, uTultsho uzolungiselela umcimbi naye. Manje uyenzele bani-ke lento? Ngiyabona. Engabe ubhuti wakho uyaza naye? Ngiyajabula. Nawe uzowujabulela lo mcimbi. Awuthi ngenza into eyodwa. Awuthi ngivele ngiyopheka nje isidlo sakhe asithandayo. Ngiyabuya manje. Aka. Ubhuti wami ngeke ezeze la. Manje? Ukhona nje ubhuti kulomndeni. Man. Wena qhubeka. Woza lana. Wenzani-ke manje? Hlala phansi. Aka, angitshene kahle. Ubani ovikela usisi wakhe? Ubhuti. Awuvumelana lokho? Selokho ngafika nje kulomndeni. Uwena ohlezi ungivikela ngaso sonke isikhathi. Ingakho ngiyohlezi ngikubonga. Ngashada ngase ngangena kulomuzi. Sukela lapho ubuqinisekisa ukuthi uyangisekela njalo njengobhuti wami. Futhi uhlezi ungixolela kona wonke amaphutha ami. Ngisho nobaba uhlezi umlalela. Phinde umvumele ukuthi athethise wena kunokuthi athethise mina. Ingakho ngikutshela ngendlela engizizwa ngayo. Futhi angikaze ngikuthathise komfazi oshade nomyeni wami. Nalokho ngibona umuntu ohlezi emeni nami. Njengomuntu ohlezi ebhekana ney'nkinga zasesiswakhe ngathi ezakhe. Futhi ahlezi emvikela njalo njengobhuti wakhe. Ingakho ngifuna ukubopha le rakhi kuwena namhlanje. Ungangivumela ukuthi ngibophe? Angifuni ngisho umuntu oyedwa asifisele okubi ngobudlelwane esinabo. Uyabona ubuso ngibopha uRakhi. Sekuzomela ukuthi ngikuvikeleke manje. Ma, uShatu kuphi? Kwenzakalani ngani nobabili? Kungani ni nobabili nikhala? Hayi akho lutho. Ithi ngiba? Utshodo imophela kwani? Wow! Yazi yayinhle. iRakhi ayijwayele ukuthi iboshwe usisi esandleni sabhuti. Ngicabanga ukuthi nosisi nabo kumele babophane iRakhi. Uqinisile yazi. Angithi manje uqeda ngifaka uRakhi esandleni. Was. Nami ngizokubophela uRakhi nawe. Kodwa aka Man. Nami futhi. Tultsho. Awuzobopha iRakhi la ehlala sami.
Noma wena ufuna ukuba Hayibo udadewenu nje lo. Ngiyakwazi ukukunikeza irakhi wena. kungani engeke akwazi? Uziphatha ngokuzigukhumeza. Akamhloniphi neze usathi ajithi njengomyeni wakhe. Noma akamhloniphi njengobhuti. Ngimenzela lukhulu kabi lo. Buka la. Njengesipho, ngithenga indawo lapha enkulu kabi engango 10 hectares eduze komgwaqo omkhulu. Uthando lukaSisi alidingi ukuthi uzulithenge ngobukhazikhazi. Ubhuti wakho nothando nokumseka kukhulu kuyena. Kodwa na uhlezi ungikhombisa ukuthi ukulindela ukuthi khona into esile ongayenza kufana nokuthela amanzi emhlane wedada. Mina ukwazi ungenzele lutho kanje. Okukhanda ubudlelwano bokuthi ngikwazi ukukutshela noma yini ngokukuthemba ngokupheleleyo. Nakakela usisi wakho kwesinye isikhathi, mvikele kwesinye isikhathi. Ngihlale ngenza njalo mina. Ma kwenzeka kukhona okuthinta ngomphula ngishisana. Oh. Uzokhohle kanjalo usuku kanjalo nje. Angikwazi ukubuya ubhuti Surya. Ngiyazi. Unosisaba u4 endlini lomuntu. Kuyabuka yena usubhuti engabe nayo irakhi esandleni namhlanje. Ukende mngani. Surya bhuti, ngizokwenza into eyodwa. Ngizoyotshela uTeju ukuthi usukulani namhlanje. Ha, Aseke sidingo. Bazoza masebekhumbulile. Khuluma papi. Surya, Hayi bukwenzekani? cela usheshe ekhaya. Shakani mama kaphilile enhlobo. Hayi kwahle wena. Ukhona usekhaya kodwa? Akho umuntu la ekhaya. Ngicela usheshe ubuye. Lalela, thana ukuhlala naye kancane ngiyeza mina. Uyazwa? Sheshe bandla. Hey. Ubaba akaphilanga kahle. Ngiyabuya. Ne? Ayi siyaza nathi. Woza nathi. Hawu senifikile. Bekani lawo maraki le kude. Baba usukwenzelani lokho manje? Awu, amantombazana akufaka irakhi ngokusothandweni. Ngoba bewafasa mahala kumele ngwagqoka usuku lonke. Laba besifazane ngizohlangana nabo kulo raksha banda wanamuhla. Ngiphinde ngibabone futhi kulolandelayo. Manje senibheke phi niqoke kahle kangaka? Empeleni siyobopha irakhi kubhuti lapha. Iraki sadinga isikhome singaka. Ngabe niphathela udada ukhala kahle. Anisibheke. Ay ngithathe ucoconut namanye ama snacks. Lungile. Letha ngibone. Vulani. Ngeke ninginike. Wow, ishirt iblukwe. Umfowenu wazwa nenhlanhla. Manje kunokuthi ubhuti anike osisi abazonika ubhuti. Iphutha kube lami. Bafike befasa iraki la kumina, bekumele kube khona ngikuthathayo. Ngaphisana ngamasari. Uma ukuthi awuthandi, angeke sithathe yonke lena. Ngeke uthathe lutho. Angivumi ngeraki yami ebizayo. Yona imfanele nje iraki ebizayo. Kumele nginike imali eningi yamaphepha. Kazi yokunika yini leyo mali? Asikho isidingo sokumtotosa. Mfasa yona, hamba ke. Baba! Baba!
Bhuti, ngabe ukuthandanga lokho? Ucabangeni? Sikhohliwe ngoRakshabadan? Hayi, akunjalo nhlobo. Hey, ini cha. Nina sukela ekseni benihlezelana nidabukisa. Hayi lo. We usakhumbula okekhala kuthina lona. Yeah. Bhuti, ucabanga ukuthi besingakhohlwa kanjani kodwa lolu suku? Hayi benginesiqiniseko impela. Ukuthi ngakhohlwa konke. Kodwa hayi Rakshabadan. Singabuya sithini? Yimo umne wenu. Kodwa yabo ngesikhathi seningasangibophi irakhe ekseni. Ngivele ngaphatheka kabi nje. Uxolo dad. Besifuna ukulungiselela konke lokho. Besifuna ukukusurprise yingakho. Bhuti, ngabe ukuthandanga ngempela lokho? Nikhipha unyawo phela la. Izethembiso njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo6 ntambama khona lana on yours truly zizonke sisonke DSTV channel 169.